Motivation vibes in kusasewuye Mduduzi Shabangu ngiphinde futhi ngibingelele ngibonga ukuthi siphinde sihlangane futhi siyakhuthazana nje kuphela. Yazi into engiyibonayo kulamalanga ukuthi abantu baphelelwe ithemba kaningi, abantu baphelelwe ithemba, abantu abaningi baphelelwe ithemba. Abantu abaningi abazi ukuthi bangenza ini, bangaqala ini, like nje ngathi sesiyaphila nje just for the sake ukuthi ngoba nakho ngivukile laphinde lashona ilanga ngiphinde ngihambe ngiyolala. Ithemba lilahlekile, but ke ngizozama ukuthi ngize futhi nje ngiza neremedy yokuthi ithemba lingabuya kanjani emntwini. Sekuyoba kuwena ke nje ukuthi wena uyakwamukela lokho noma mhlambe awukwamukeli, but ithemba lisengabuya emntwini. Ake ngenze nje example. Yabona nje isihlahla ukuze sibe isihlahla esizokhula siphinde futhi sithela amafruit uma ngabe isihlahla samafruit. Sidinga nje into eyodwa, sidinga umhlabathi. Isihlahla kumele sihlale emhlabathini, siphinde futhi sithole imvula, sithole amanzi, sithole ilanga ukuze sokwazi ukuthi ithemba esihlahleni ukuthi kube namafruit noma beyihlahla ke somthunzi ukuthi siqhubeke sibe hlaza sibe nomthunzi omnandi. Into ebalekile ukuthi isihlahla masibe kwi-environment noma endaweni e-right. Phinde futhi ngenze nje example mhlambe ngofish. Yabona nje ufish ukuze ukwazi ukuthi ube ufish. Ufish kufanele ubuyele emanzini, uhlale emanzini. Yanzo ufish uma usemanzini ithemba lokufish lokuthi lisazophila lihlezi likhona uma ngabe usemanzini. The minute ufish udecide ukuthi mina sengiyaphuma emanzini manje ngihlalele ngaphandle kwamanzi, ithemba lokuphila kufish lobe selinyamalele lapho. Ngani? Ngoba lobe selisuke endaweni e-right eyisource yokuthi ufish mawuphile. Ngazi ngenza nje kube kuningi, mhlambe ngiphinde ngenze nana ne-example ngemoto ukuthi yabona nje imoto ukuze ikwazi ukuthi ihambe idinga upetrol. The minute imoto ingasafakwa upetrol, ihope noma ithemba laleyo moto ukuthi isazawuqhubeka ihambe lobe selinyamalele until kuze kufakwe futhi upetrol ukuze izokwazi ukuthi ihambe. Ngizothi mina into eyenza ukuthi thina abantu kakhulu silahlekelwe ithemba kakhulu singazi ukuthi singenzani, mhlambe singashona kuphi esingakwenza. I-problem yethu ngizosound engazathi ngiyashumayela but I'm doing motivation la, and njengoba futhi ngenze motivation kufanele neqiniso silikhulume. Into eyenza ukuthi silahlekelwe ithemba, into eyenza ukuthi singabi na direction ukusuka kwethu nathi kwi-source yethu. And thina ke i-source yethu nje uNkulunkulu kuphela. The minute thina sibuyela back kuNkulunkulu, sibuyisana noNkulunkulu, I'm telling you ithemba futhi lophinde libuye emntwini. Into eyenza ukuthi umuntu azibone ngathi akana direction, elahlekelwe ithemba yiyo yonke into, is because vele sisukile kwi-source yethu yokuphila. Njengoba ngenza i-example ngathi isihlahla masingasuka emhlabathini sivele sohlala kwi-concrete, ngeke vele size senze lutho lobe seliphelile ithemba esihlahleni. Fana nofish uma ngaphuma emanzini then kuyobe sekuphelile ngalowo fish. Nathi masisuka kuNkulunkulu then kuyobe sekuphelile ngathi. Ngingamotivator all I wanting ngikhuluma amagama amakhulu amangaka, but uma ngabe kuwukuthi asikho kwi-position e-right, yebo ngakumotivate uzwe nawe uthi yes I'm motivated, but uma ngabe ukho kwi-position e-right maybe kufanele ukuthi siphinde sibuyisane kwi-position e-right. And yiphi i-position e-right? Angifuna ukuqamba amanga. I-position e-right ukubuyisana nje back noNkulunkulu, uhlala kuNkulunkulu, then uzobona izinto ozothi uma ngabe uthi yaqala uyazenza na kanjani zizoba impumelelo, because yobe usuka i-position e-right, yobe ukwi-source e-right, le source ezokunikeza ukuphila, ezokunikeza hope, ezokunikeza futhi nezindlela to move on empilweni. Ungabe umuntu nje ophila nje for the sake ukuthi hey ngoba sengiyaphila manje ngizokwenza njani ngoba nakuvele ngiyaphila. Yabo asiphili nje. I-problem yethu sisuke kwi-position e-right, salahla umnikazi wempilo. Kahle kahle silahla umuntu osidalile, sasuka kumuntu osidalile, and mawusuka kulokudalile lokhu uyena wazi everything ngawe, then ulahlekele kwezinye indawo. Ezinye indawo azazilutho ngami nawe, kodwa into ezokwenzeka ukuphela kwethemba emntwini, ukuphela kwehope emntwini, then umuntu usezophila nje isinoma isikanjani. Angifuni ukuba mude, ngifuna nje ukuthi ngikhulume into ibe mfishane ibe mnandi. Ake before ngiye kude nama motivation ngithi ake ngiyilungisele
wonke ama motivational speaker ngakhuluma impela but uma ngabe umuntu engekho kwiposition right esuke la kumele ngabe uhleli khona then vele sawukhuluma but nje kuyofana nokuthi we are wasting our time. Ake sibuyele back kwiposition right then uzozwa nawe uma ngabe uhlangana nemotivation. Uma ukwiposition right uhlangana nemotivation, I'm telling you iyakushintsha and ayikushintsha nje kuphela kodwa uba ne-energy to start something, to do something and to move forward. Igama lami ngumduduzi ngakwaShabangu. Each and every Monday tshele nabanye ukuthi sobe silokhu nje simotivateana. Ngifuna ukuthi abantu babuyelwe ithemba, abantu baphinde baqala izinto, abantu benza izinto. Sikuningi esingakwenza. Problem yethu ukuthi sishifte endaweni right saba sendaweni wrong. Angabe mude njengoba bese ngishilo mina nawe siphinde sihlangane futhi next time. Motivation vibes in.